Ngoba uthando lweqiniso akuvele uyisimanga lukhanya livimbi imali saseduzane liyothi lingaba buqamama lihlobe ngemali egqamile kanti ave linejubane uma selihamba ngeke ulibambe sekuze kuyoshona ilanga ngithi uzobuya ngifika njalo esikhoweni itshelo minhlama uhambe kahle themba lami awufile kodwa inhliziyo izilile Ukhumbule njalo themba lami nami ngake ngaba inkazimulo emehlweni akho. Ngenkathi kungakasiqoqi ukuhlwa. Ngake ngabe ingoma emnandi obuyidlala ubusuku nemini lingakafiki ifeli imnyama. Elisenze sahlukana ngezindlela. Omunye waka amathanda nhliziyo, omunye egodini. Sasala sizilela uthando olufekabi isikweletu sokwanelisa inhliziyo singaphelanga. Ngasala ngikona ilahle elishisayo. Ngiyavuma ngikuthande ngenhliziyo engapholanga. Ngakuphula inhliziyo izithutshana ngakufakela amehlo wabona ngami ukuthi ubuhlungu buyefana. Hamba kahle themba lami.